Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi qualities yokuthi ama-artist ethu ahluphekile, alambile futhi worse abaculi bakamaskandi. Ngane zakwethu, lezi ngane zakwethu, ifike ahole, aqashwe ngo-15,000 noma aqashwe ngo-20,000, abe namagidangoma awu-10, aqashe imoto ezomhambisa lapho namagidangoma awu-10, abaholele mhlawumbe 1000 1000 1000 1000 1000, agcine sale no-5000. Kodwa konke lokho kuthiwa, "Hhayi, simbizile usibani bani, simbizile usibani bani, simbizile usibani bani, simbizile usibani bani." Abafani nabanye abaculi bakhe. Bakwambona nje uJumbo ehamba nenqwaba yabantu, uhamba nabantu ababili noma abathathu, uyabona, because is a culture of the gospel, does not relate to culture kamaskandi. Kodwa sengikushoyo-ke, umaskandi awubhekeleleke the most. Abantu bami laba, ziy'ngane zami lezi, cela sibhekeleleke kakhulu ngoba they are employed. At the same time, they are also employees. They employ the young talent of this country, the young talent of this province. Ngiyacela, ngane zakwethu, ngiyacela ke ukuthi-ke nikusukumele leyo nto leyo. Lokho kwenziwa iNkatha Freedom Party, lokho kwenziwa uMphemba, lokho kwenziwa ke iqembu leNkatha as a whole, lokuqasha abantu kanje, phinde futhi balalele, babe nodlebe lokulalela. Kuwubuholi lobo. Funa wazi-ke inselelo olubhekene nayo uDuma-ke ukuthi akudlalwa la.